Ngiyabonga amandla kaNkulunkulu owangenza ngabasha. Ngibonga amandla kaJehova lapho nikhona emakhaya. Ngiyacela uNkulunkulu anibambe, anibophe ngebhande lakamoya. uNkulunkulu anilwele iziphi zenu enizaziyo nongazazi. uNkulunkulu anqobele izitha zenu lapho nikhona emakhaya. Nezitha futhi uNkulunkulu anqobe izitha enizaziyo, aphinde uNkulunkulu anqobe izitha eningazazi. Ngoba kuyenzeka emhlabeni ube nenkinga, kanti imbangela yenkinga isitha ongasazi. Mhlawumbe isitha ongasazi usigonile, usifake ekhwapheni, usixoxela zonke izindaba. Uthi uxoxela umngane, uthi uxoxela ifamily, uthi uxoxela upartner, kanti ubutha semngene ngalo muntu omthandayo. uNkulunkulu akuvikele lapho khona. uNkulunkulu ngiyacela ungiqinise njengoKhimibhaka. uNkulunkulu ningabi khona ilanga la mina ngiyojikela abantu. uNkulunkulu ngiyacela ukuba ngilele ebusuku, ngihamba esigodini sothunzi lokufa, ngibhekana nezingqinamba engatshelwa ngazo ukuba kulomhlaba ziba khona ingqinamba. Kodwa mnini wamandla onke, ngicela nangelilodwa ilanga ungangezi ngijikela abantu. Abantu banemndeni, abantu banamabhizinisi, abantu banezingane. And into engiyibone ngabantu, abantu abanayo imali, abantu bayahlanganisa bezama impilo, bezama inqubekela phambili. uNkulunkulu ngiyacela ukuba njalo njalo ungenze noma nami sekuvuka inyama, ngoba lemhlabeni simphefumulo uhlangene nenyama. Inyama ibuye ibe ne challenge, but somandla noma sekuvuka inyama noma sekuvuka umuntu, kodwa ungenze ngabalahla abantu. Somandla ngizibonile iziphi zakamoya zixaka abafundisi, zixaka amakhosi, zixaka izithenjwa. Impi zakamoya, impi zakamoya zihamba nemoya emibi, zihamba nezilwane, zixaka iziphathimandla. Ubone zikwebhana iziphathimandla. Uma zixaka iziphathimandla, bayini abantu abangathatha entweni? Bayini abantu abasavuka beyosebenzela umlungu bethemba ukuhola mantendi? Uma izimpi zasemhlabeni zixaka abantu abaphethe amabhizinisi, kade yini lo muntu osebenzayo? Ngiyacela somandla ukuba lo muntu osebenzayo akavikeleke, akakhuseleke. Alikho ilanga ekuthiwa ngidayise ngabantu. Alikho ilanga okuthiwa I'm running away from the truth. The truth will always be the truth. Uma kumele ngife, ngifele iqiniso, I am prepared to die. Ngoba mangifele iqiniso kusho ukuthi ngiyofela enkosini. Kusasa uLwesithathu
ngo-5 o'clock ngizoba live. Angisoze emhlabeni ngayikhuluma into engingayazi. Angisoze ngayikhuluma into engingayazi. Angisoze ngamdayisa umuntu. Ungangalibona iqiniso lami namhlanje, kodwa ngelinye ilanga usuke uzolibona. Ungangalibona today, but one day iqiniso lami usuke uzolibona ngoba uNkulunkulu engihamba naye, amandla engihamba nawo, noma yini awasoza ngidayisa. Mina angisoze ngabadayisa abantu ngoba abantu abakaNkulunkulu ngiyonilwela. Abantu emhlabeni, hey, abantu bayajika. Khona abantu abasuke benza okuhle babangani bakho bakujikele kuzokubi. Khona abantu abasuke benza okubi bajike benza okuhle. Uma wajika leya ndoda eBhayibhelini eyashawa unyazi yaphenduka sehomunye umuntu, bakhona nalemhlabeni abantu abangajika kade beyenye into bavuke sebeyenye into. Kumina lemhlabeni kujike ngisho uDuma lo wepolitiki, uDuma lo okade ANC ANC aphinde abe uMEC we department before the GNU sewomunye uDuma lengimbonayo. Ukhumbule mina angirun away from. Baningi abantu engibabonile bengijikela, baningi abajikayo koqaji kuDuma. Kusasa ngizosho omunye ojikile, phambi kwakusasa ngisho omunye, kodwa abantu bayashintsha. Unyazi laNkulunkulu luyabathinta abantu. Baningi abantu manje esokhuluma ukudumisa amandla kaJehova. Baningi abantu esodumisa amadlozi abantu abaraise from somewhere. Because even to date I still stand ukuthi uma wakho nobaba wakho, umkhulu wakho, ukhulu wakho abakuzana, we can't deny the fact yokuthi labo bantu ibona abayispirituality sakho, ibona abaxhumanisa noNkulunkulu ezingilosi. But kusasa ngizoba live. Kusasa ngizoba live. Ngiyathandaza ukuba abantu lapho bekhona nazi ukuthi uKhehlelezi uyohlala enani inguna phakathi. Ziyonginetha mangisasho. Uyakhumbula ngithi umfana onesisende onescrotum eside sishaya phansi, ngithi lo mfana ayisekho inyanga ezomlapha. Uma ethola usizo uyolithola kodokotela. And mina ngaze ngathi ngizosebenza ispirituality because ngase ngibonile ukuthi kunenyoka elwa naye ngaphakathi kuyena. Ayikho emhlabeni into engijabulise njengoba lo mfana efika le magcekeni ethi King, bafika nefamily yakhe bathi King Bhaka suzwile ulive video uthi kumele ngiye kodokotela, kodwa ngiyile kodokotela ngazihamba izinyanga angisizakalanga. Ngasho igama elilodwa elekhaya ngathi mfana wami hlukela uhambo luhambe ngingekho. Njengamanje khona mina yonke into uzosinda, kodwa kumele uhlizwe because into yakho ngeke isafinyela. Wathi King ngizovuma ukuhlizwa ngoba ngihlonipha wena. Ngathamba uyafuna iqiniso, leyo mfana usehliziwe. Izolo bengisedamini ngilwa zona izimpi, kuze ngabona into ebengamele ngiyibone edamini ngavele ngayishutha. Lo mfana usehliziwe. Uyafuna iqiniso, lo mfana futhi uzosinda. Lo mfana igama lakho Ntambi wakamhlongo. Kwala noma sekufika iNewsroom, iTV indaba lezi za kwi-TV
bafika lekhaya bangishuthi ngavela ku TV 404 if I'm not 404 or 405 angisazi yipi ngavela khona ngathi lo mfana ngimcheck esigodlweni ngabotha uzosinda kodwa usedinga ukuhlinzwa bantu bangithuka kodwa namhlanje umfana uyasinda ngoba wathi uthabathe ilizwi baze bathi abanye King Bhaka lo mfana lake lahlinzwa nililumbu ngathi langahlinzwa ngayo isikhathi salabo kodwa manje khona mina njengoba khona mina ayikho into engenzeki lizohlinzwa lizoba successful futhi kunjalo mfethu bayajika abantu ngiza live sasa ngizokubalela abantu abajikile engibabonayo ukuthi manje uNkulunkulu uyabasebenzisa banye ababona ngithi angithi inkosi mina ngibazwile abantu bethi mina ngiyilwi kodwa mina ngicheme neqiniso uma wenza iqiniso kubantu uyithini yami uma uthatha imali zabantu fusa ngeke bakwaJika uPawuli wabuya esoyiseseka ngayo bese uSawuli noma yini bakhona nabajikayo ngiyantshela nje mina ngeke amagula manje ngoba ngizowageka kusasa amagula ngathi mina bafowethu ucela umfana ngamphazamisi ngoba ayikho inyanga ezomlapha ayikho ilevel yenyanga ngathi ilevel yebhedlela ibhedlela zine equipment yokuhlinza umuntu nokwenza ama ultrasound nokumdiagnose everything iskin inyanga zine nhlanhla yokwazi ukufunda ispirituality idlozi imimoya inyanga leso kodwa sikwazi ukufunda inyama ukuthi kwenzakalani as we speak ngaphakathi kumuntu inyanga ngathi udokotela ukwazi ukudiagnose asibanikeze odokotela ilokhuzana let us give them a round of applause if it's true dokotela ngiyambonga udokotela ohlinzile ngiyabonga uKhozi FM oluyisukumele phezulu indaba kaNtando umhlongo Khozi FM hayi bakhulu bafethu sigqemeza lapho ukhona mfethu uNkulunkulu wangena uNkulunkulu namandla sigqemeza sekuwena ukuthi ubhobo lakho sigqemeza ulisebenzisa kanjani but mfethu ungena uNkulunkulu namandla sigqemeza izwa ngapha sigqemeza uKhozi FM ungena uNkulunkulu namandla wena sigqemeza usazothi dilika ntaba ngampela sizamazama ngiyakubona nje mina ngithi phela mina ngifihli mina angikhathali ukuthi ugqiba khona kanjani but ngiyakubona thank you so much inamba yami 0798130260 bafethu angikhulumi kuma inbox ni nginenamba eyodwa 0798130260 ngitholakala kusithathu F44 Rockridge Road awuyenzi appointment ngoba angitholakala ucingweni kakhulu you walk in noma ngeSaturday la suke siyakhona eDamini Saturday siyosebenza kusasa ngo5 uLwesithathu ngiyeza ngizoveza ama details khona abantu engineshow mina ukuthi abasoze bashintshe kodwa ngibona ngathi unyazi laNkulunkulu luyabathinta ke manje kancane and we must respect yonto uma abantu bekwazi ukuthinta uNkulunkulu umuntu athinteke losithathu uzoke uyosebenza etsheni namakhanakhala naseDamini namakhanakhala lawo mawunomakhanakhala oyi lapho ukhona lalela uyanqotshwa manje ngiyacela ukuthi idlozi lakho lithande ngiyacela nezinyanga zeqiniso zivuke manje naba abantu ngaphandle bafethu bafuna usizo mawuyinyanga yeqiniso abasizwa abantu asibalweni abantu we must face the reality singancethezi if uyinyanga yeqiniso asibalweni abantu mawuyinyanga yeqiniso nginendlela yokuchecka manje checka ngathi umbhedo ingoba umbhedo and bekuzodabula cala yini ukhemba okwamanje imini uG akakho umunye uG imini uG
Imini uGapatiya. Imini inkosi. Othi angiyona inkosi akaphumela obani. Simbona othi uKing akayona inkosi. Kodwa ngiyabonga because ngiyabona ukuthi kunabantu uNkulunkulu. Ngaphela ke manje umuntu phela ufika abe noNkulunkulu okuzakhela abe naloNkulunkulu owadala izulu nomhlaba. Lo wadala izulu nomhlaba ngiyambona ukuthi kunabantu asondelayo ukubona. Lalela, ngiyaqoqwa manje. Lalela, kuyayiwa manje. Kusho mina ukubhaka.